Siyabonga ukuthi wena usihlelele kahle, usicebela okuhle kodwa malusomuhle. Sithi ke nazi inhliziyo zethu umoya ongcwele. Sicela ukungena nawe kule nkonzo yezwi. Sigeqe indlebe kamoya, sicijise indlebe kamoya, silalelisisise, sizwisisise konke uJehova azokusho kithi. Sikubambe ngokukholwa okukhula njalo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza ukuthi izwi lakho libe umkenenezo ongaphumi ey'ndlebeni zethu nasey'nhlizweni nasey'ngqondweni emphefumulweni emoyeni. Sizindle ngalo ubusuku nemini njengokusho kwemibhalo. Yikhona sizophumelela kahle ngoba lizohlahlamelisa indlela yethu. Lambule moya ongcwele izwi lakho libe lisha kithi, kube ngathi siyaqala ukulizwa egameni likaJesu. Sibopha yonke imimoya eletha ukuphithizela ngesikhathi sezwi, imimoya eletha ubuthongo siyayidestroya ngegama likaJesu. Imimoya ethatha ingqondo zethu idukise siyayidestroya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhamisa imilomo yethu, indlebe zethu njengamaphuphu kubusigcwalise ngegama likaJesu. Sisho njengoMaria sithi akube kithi njengakho konke ozokukhuluma kithi egameni lenkosi uJesu. Maligcweliswe igama lakho, uthatha udumo olukufanele. In Jesus' mighty name, amen.
Ashaya izandla phezulu egameni lika Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ugcwele wena wedwa, uphakeme wena wedwa, ufanele ukubonga wena wedwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Wena ombethe amandla njengengubo, wena omehlwakha yaluza ikhoba lomlilo, wena obhingcile ibhandi lejasifi. Hallelujah, hallelujah. Wena omsila wakho ogcwalisa ithempeli. Sithi bayede, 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 bayede. Bayede, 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 bayede. Bayede, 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 bayede. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awushaya izandla zakho ushoya inkosi ephakemeyo. Shaya izandla zakho ushayela inkosi yamakhosi. Umbusi wababusi ungikhona. Idwala elimileyo inqaba yethu. Isiphephelo sethu ngamandla ethu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. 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 Thank you, Jesus. Sicela siphakame sonke bazalwane siye enkonzweni yokukhulekela izwe lethu, amakhosi nababusi bomhlaba. Siphakame sonke singamasosha akamoya. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lithi lenkosi Ephesians chapter 6 uqala ukufunda ku verse 10. Uthi uPaul umebhalela ibandla lase-Efesi uthi okokuqala qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Athi verse 11 athi ngoba nibambene nanyama nagazi kodwa nibambene nemibuso yobumnyama esemkhathini. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane, sizothandaza ilizwe lethu. Kukhona imoya yobumnyama esizoyidiliza namhlanje. Kukhona ama stronghold azodilika ngegama lika Jesu. Hallelujah. Sizodili sizoqaqa. Hallelujah. Sinamandla, sinikeziwa amandla. Hallelujah. Lithi lenkosi konke kokubophayo emhlabeni kiyaboshwa nasezulwini, nesikhululayo emhlabeni kiyakhululwa nasezulwini. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane. Ungaze ubone ugovernment uzama ngayo yonke indlela. Hallelujah. Uma kukhona wenza into erongo athatha umthetho ambopha amfake ejele, kodwa kuyabonakala kusizi. Hallelujah. Ngoba ubopha inyama umoya uboshiwe, kodwa ibandla lika Kristo lizodila nomoya. Ngoba yonke into abazalwane, uma ubona ingane yakho ihlupha, ungabheki yona lokuyishaya man, ungaloku udilana, kukhona spirit behind. There is spirit behind. Wena ungazulwe nawe ishawe ibulale.
Hallelujah. Kanti there's a spirit behind esicashe ngayo. Hallelujah. Namhlanje sizoqaqa ke leso spirit sobumnyama esibamba izinto emkhathini esidala kube neconfusion, kube khona ifraud, kube khona yonke into ongayicabanga ezweni. Sizokhuluma njengebandla. Hallelujah lika Jesu, egameni lika Jesu. Hallelujah. Umyalo ke esunikezwe inkosi uNkulunkulu kwincwadi ya 1 Timothy chapter 2 ku verse 1 uthi kuqala kukho konke ngiyanxusa ukuthi ukukhuleka nokubonga nokucela makwenzela abantu bonke ukuze sihlalisane kahle ngokuthula nangesotha esipheleleyo nangokumesaba uNkulunkulu. Athi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaBaba uNkulunkulu ofisa ukuthi bonke abantu basindiswe bafine ekulazini iqiniso. Athi munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Sothandaza abazalwane sinikeze umyalo njengebandla likaNkulunkulu sizothandazela even abantwana bakithi abafowethu Israyeli isizwe sikaNkulunkulu sizothandaza. Siphakamise izandla zethu phezulu sonke. Baba omdala, baba uNkomonde, ngicela usondele baba uzosikhulekela usinyusele enkosini egameni lika Jesu. Sizothandaza abazalwane, konke sikukhululayo kuyakhululwa, esikubophayo kuyaboshwa. Sizoqaqa sinyukela emazulwini lapho kubambeka izinto, sizokhulula abazalwane egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla wonke nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyasondela kuwe Baba nasekuseni uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithi wena wedwa uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu. Uyalile Baba ezwini lakho wathi ukukhuleka, ukunxusa nokubonga kwenzelwa abantu bonke. Siyathandaza Baba, sithandazela izwe lakithi, sithandazela ubuholi obumisile eParliament elikhulu nelincane kuma province awu9 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke, sikhulekela abaphathi obamisile uba bahambe ngokwentando yakho, ngoba ngaphandle kwakho Baba singenze lutho. Yebo uNkulunkulu wethu ongcwele, umusa wakho umiphakade, kepha wena uma ungekho uNkulunkulu wethu ongcwele, sina ngesingenze lutho ngokwethu. Sikhulekela Baba izinceku emagumbini amano omhlaba ezidlulisa umyalezo wezwi lakho, ukuba Baba uzimise, uzisekele, uziqinise ngegama lika Jesu Kristu. Ubembathisa amandla uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathulisa yonke imoya yomkhathi, ngoba ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele singenze lutho. Sikhulekela Baba imindeni yonke uNkulunkulu wethu ongcwele phansi kwemthunzi welanga. Sikhulekela uNkulunkulu wethu ongcwele abafundi ezindaweni ezahlukeneyo. Baba, sivala umoya wama-drugs, sivala umoya wokubulala, umoya wobusela, umoya wobuqili egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyakubonga Baba ngomsa wakho nangothando lakho. Baba, izwi lakho liqinisile lingamandla. Izwi lakho Baba lisande siqhekeza amadwala, lambula Nkosi yamakhosi izimfihlakalo. Baba, siyabonga lolu thando sithande ngalo. Sihlangene kule ndawo Baba ukuzwa izwi lakho.
sihlangene uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba usambulele izimfihlakalo ezifihlakeleyo egameni elinamandla, egameni likaJesu uNkulunkulu ophilayo. Thatha udumo Baba, inkonzo iqhubeka. Embathe Nkosi yamakhosi abantwana bakho ozoma ngabo kulolu suku, bakhulume inhliziyo yakho ngoJesu ogcotshiweyo manje naphakade. Amen. Ashaya izandla zethu phezulu. Hallelujah, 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 hallelujah. Awuqhawule seduze kwakho uthi uNkulunkulu akubusise. Umthathu high five, high five, high five, high five. Ongakazi umbone uthi happy new year 2026. Hallelujah, hallelujah. Kungunyaka kaNkulunkulu. Shaya izandla zethu sahlala phansi egameni likaJesu, egameni likaJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Angithathe lelithuba ngibingelele bamacingwane MC wethu, siyabonga ncake yenkosi. Hallelujah. Sibingelela abazali bethu bengekho phakathi kwethu, bese sithembileke ukuthi sizoncela kubazali bethu ke ngenxa yomsebenzi abekho phakathi kwethu, bathi asibaxolisele. Amen. Sibingelela baba be leadership namakhosikazi abo nemndeni yabo egameni likaJesu. Sibingelela abafundisi abakhona bonke abaphakathi kwethu, ingcebo zikaNkulunkulu onyawonhle, siyababengelela egameni likaJesu. Amen. Sibingelela obaba, omama, obhuti, osisi abancane, Super Church egameni likaJesu. Hallelujah. Sibabengelela ama-visitor ethu babomchuno, kodwa ngicela ukuwabengelela nami once more again. Ngithi ngibingelela wonke ama-visitor aphakathi kwethu, siwashayele izandla phezulu egameni likaJesu. Ngiyanthembisa ke ukuthi uNkulunkulu okhona la uzophuma ungasafani nakuqala wena oqala ungena le ekhaya, futhi leso sihlalo leso hlele kusona kuzobe sakho. Next week uma buya nomunye khona naye uNkulunkulu ezomenzela kuhle. Amen. Praise the Lord. Ngixoxela my wife akekho phakathi kwethu, usemsebenzini egameni likaJesu. Amen. Omi phambi kwenu baba uMkhize, mntwana kaNkulunkulu, inkosi yangenzela umusa ngelinye ilanga kasindiswa nami. Kwakumnyama emehlweni nami, kodwa inkosi yawavula amehlo ami. Ngangihamba nje ngifana nawo wonke umuntu, ngicama konke kuhamba kahle, kodwa kwakumnyama impela. uNkulunkulu wangenzela umusa. Angakaze ngazisola ngesinqumo engasithatha. Ngiyacabanga ukuthi izinqumene ngazithatha isona sinqumo esabasihle ngaphezulu kwazonke. uNkulunkulu ungithwalile ke bazalwane from 2001, usangithwalile kwaze kwanamandla. Ngilonke ngisibonile isandla sakhe singiphephisa, singigwema, singilanda athi uDavide, noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa wena nami ngisibone isandla sakhe, nami uma ngidlula esigodini sethunzi singibambile. Praise the Lord. Hallelujah. Sibingelela nabasibukelayo online, angisababingelelana sishalom bona. Abahlabelelayo siyabonga kakhulu, abasidlalela kweband siyababingelela, siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Media team siyabonga, sound engineer abasemumva siyabonga, sinceke zikaNkulunkulu, uNkulunkulu anibusise. Sengishilo ke ngathi ngobaba uMkhize umntwana walekhaya nami, I one of ama-sons alekhaya kababa noma. Bangicelile ke namhlanje ukuthi ngizela ngaphambili ngizokhonza ngezwi. Akakazeke kwabalula abazalwane, njalo makufika lesikhathi sokuthi uzozala ngaphambili ucabange kungekho zokwenza. Amen. Akulaleki nasebusuku akulaleki nasebusuku. Ngilale elike izolo, ngilale ngo7, ngivuka before 12, ngaphinde ngahlala ngayothandaza, ngabuka izwi lenkosi. Mhlambe ngilale kuya ku3, ngaphinde ngavuka ngo4. Kungalaleki, akulaleki bazalwane. Amen. Hala umoze kule ndawo. Ngobani wathi ubaba umela usukume endaweni kaJesu. Umumela usukume endaweni kaJesu. uJesu ufanele ngawuma la kahle, kodwa umsebenzi wawushiya kuthina. Amen. Futhi uma ngimela
ngimi koNkulunkulu, nina ningoNkulunkulu. Hallelujah. Nina ningoNkulunkulu. Amen. Uma uzozwa kahle, ngicela uhambe ufunda uma usekhaya izwi likaNkulunkulu elikuMahubo 82 uverse 6. Uthi uNkulunkulu, nina ningoNkulunkulu, nina wena ungoNkulunkulu, nguNkulunkulu. Uthi nina ningoNkulunkulu, amadodana ophezukonke. Amen. So njengongimilana nje ngime koNkulunkulu bazalwane, ngiyathuthumela. Asike shaya izandla ukuthi ngimi phambi koNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Baba Khumalo uzela ngaphambili wazokhuluma ngomyalezo kade uthunywa abazali. From uLosithathu emva kokungena ukuthi ngizomana ngaphambili. Bekuloku nalamazwi avuka enhlizweni yami. Eloke evuka enhlizweni yami, evuka enhlizweni yami, but ngicabanga ukuthi Baba Khumalo is a confirmation lento oyikhuluma njengamanje la. Amen. Njengoba uyikhuluma nje ngithi Nkosi is a confirmation lento oyikhuluma la. Lamazwi kade ethi enhlizweni yami, uNkulunkulu akakhohlwa. Cela wabambe. Beloke ethi nje kusukela ngoLosithathu athi uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu uyawakhipha ama-record yezinto esizenzile endlini kaNkulunkulu nakubantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Angiwaphinde once more again khona uzowabamba uhambe nawo. uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Uma wenza into bazalwane, uNkulunkulu akakhohlwa. Uyawakhipha ama-record. Uyawagcina ama-record. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Akasoza adla amandla omuntu uNkulunkulu. Bekulongilali yonto Baba Khumalo enhlizweni yami kusukela ngoLosithathu ngithola imessage yokuzomana ukuthi lamazwi aloke eqhubeke evuka ethi uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Until uzume la ngaphambili yokuthi bazalwane kufanele kupledge kukhona imisebenzi omningi osafana ukuthi wenziwe lekhaya. Kunama project amile ekufanele ayenziwe lekhaya. Ngizothi kuwena lamazwi kanti bekhuluma nami kuze ngwadlulisele kuwena ukuthi yonke into yenze endlini kaNkulunkulu azi namhlanje ukuthi uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Bongasho nami kuzuzu uhlelo wakhumbula uthi uNkulunkulu akakhohlwa. Asisho bazalwane, uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Hallelujah. Uma sizofunda izwi Isaiah 38 lithi lenkosi uNkulunkulu wathuma uIsaiah wamthumela kuHezekiah. Hezekiah nto wesegula isikhathi eside. He was in a point of death. Weseyizofa noma nini uHezekiah. uNkulunkulu wathumela uIsaiah. uIsaiah kuba prophet, kuma minor prophet and major prophet. He was a major prophet. Isaiah uyena owabona uJesu waprofeta ngoJesu kusasele 200 years ukuthi sizalela umntwana siphiwe indodana umbuso wonke uyoba semahlombe akhe. Uma uzofunda hallelujah Isaiah chapter 6 verse 9. Praise the Lord. Isaiah was a major prophet. Is prophet usaka sasi very accurate. Sasisho nje ngqo into ayishoyo. uNkulunkulu he sent Isaiah to Hezekiah. Uthi hamba otshena uHezekiah ukuthi njengoba egula lokugula okumphethe this time akayikusinda. Hamba umtshena njengamanje lokugula okumphethe akasayokusinda. Hamba uIsaiah nesiprofetho ayongena endlini kaHezekiah amfike usokhukhwini lokufa. Praise the Lord. Afika amtshene ukuthi inkosi ithi njengoba ugula nje lokugula okuphethe njengamanje awusayokusinda. Lungisa indlu yakho, set your house in order
ngoba sawuyahamba uma unamapolisi wabhale ukuthi wabela bani, leza nkomo ziyaphi, leza moto ziyaphi, leyamizi ziyaphi. Set your house in order ngoba sawuzohamba sawuzodlula emhlabeni. Hallelujah. Kusho the major prophet uIsaiah esho kuHezekiah. Lithi izinkosi wathi umephuma uIsaiah kuHezekiah, lithi uHezekiah waphendukela odongeni, wakhuleka kuNkulunkulu osemfihlakaleni. Ngifuna ubambe ukuthi uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Bambake uthi wakhuleka uHezekiah ebheka odongeni, ehluleka nokubheka phezulu, esaba ukubheka uNkulunkulu, wabheka phansi, wabheka odongeni. Wathi inkosi, ubengeke ukhumbule na nokodwa okuhle engengakwenza ngisenamandla. Praise the Lord. Bongeke yini inkosi ukhumbule okuhle okodwa engengakwenza ngisenamandla. Hallelujah. Wesephuma Hezekiah, wesephuma uIsaiah esengaphandle kwegate, thwala fika izwi likaNkulunkulu lathi, Isaiah, go back to Hezekiah. Uyomtshela ukuthi nguzwile umthandazo wakhe. Mutshela ukuthi lokugula okumphethe namhlanje uyaphila. Ngizomandisela imihla yakhe yokuphila. Ngizomandisela ngeminyaka ewu15 ngaphezulu. Hallelujah. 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 Lithi izinkosi uma ngizama ukwenza iresearch, lithi izinkosi ngaleso sikhathi uHezekiah wayeneminyaka ewu39. He was very young. Kodwa wayesezofa. Wayeneminyaka ewu39. Kodwa uNkulunkulu wamandisela ngeminyaka ewu15, washona ela ko54 55. Hallelujah. Hallelujah. Amazawasho bazalwane athi bongeke wakhumbula uNkulunkulu okuhle engikwenzile ngisenamandla. Ngizothi kuwena njengoba sipledja lento ozoyenza la, uNkulunkulu akakhohlwa bazalwane. uNkulunkulu uzokhumbula lento oyenzayo, yonke into oyenzayo. Ngizomemezela ekseni, ngizothi yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu, uNkulunkulu wethu akakhohlwa, uNkulunkulu wethu uyawakhipha amarekhodi. Hallelujah. Praise the Lord. Yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu uzenzela wena. Uzosinda noma sekufanele ufe ngenxa ukuthi wenza kahle endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Hallelujah. Lithi lenkosi umfunda even Izenzo chapter 9 verse 36. Ithiwa khona umama, lithi le igama lo mama uThabhibi bambiza ngoDorcas. Lithi lo mama wayabela amampofu, wayethunga izingubo abela amampofu nabafelokazi. Hallelujah. Wayetshala emasimini apha abafelokazi ukudla. Hallelujah. Kuthiwa ngelinye ilanga lo mama wafa, lo mama kwaphela ngaye. Kuthiwa abafelokazi bakhala bathi inkosi, lo mama lona besidla ngayo uyana besithungela, kwale ngubo esizigqokile ziyasimangalela. Ezalo mama ngafa kanjani lo mama? uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Twabakhumbula abafelokazi ukuthi kukhona uPeter basendaweni ekuthiwa iSelebra. Hallelujah. Kuthiwa lo mama wayesaJopha. Bathumela kubona, bathamba niyobabiza. Hale kukhona ofile this time kuforongo. Uma kufa lo mama sizowa yini thina singabafelokazi, ngoba sabelwa lutho. Yilo mama owenza ukuthi sikwazi ukuthi sidle, yilo mama owenza ukuthi sibe nezimbatho. Hallelujah. Twabafika oPeter, hallelujah, bembekile ekamereni eliphezulu, bakhuphuka ekamereni eliphezulu, bavala umnyango. Nangu lo mama usefile ulela ubheke phezulu. Twabakhuleka wavuka lo mama. Ngifuna ukuthi into ayenza lo mama ukwabela mpofu, into ayenza lo mama ukuthungela abafelokazi, uNkulunkulu akakhohlwanga, wamkhumbula ngenxa yezinto azenzile, ezenza esenamandla. uNkulunkulu akakhohlwa bazalwane, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, uNkulunkulu akasoza wadla amandla akho. Praise the Lord. Hallelujah. uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Yonke into oyenzayo uyenza with a good motive.
because yonke into esiyenzayo abazalwane siyenza endlini kaNkulunkulu siyenzayo uNkulunkulu ushekha imotive yiloko okukhulu kunako konke uNkulunkulu ushekha imotive uthi njengoba nginikela ngenhliziyo evumayo noma ngiyacomplaina kenzeka uzonikela nje kanti uyacomplaina ngaphakathi udlala ngemali yakho uma wenze njalo because uNkulunkulu asikwazi kumbribe asimkhohlisa uNkulunkulu asikwazi kumkhohlisa uNkulunkulu ubona konke uthi uDavid wena uyangazi uNkulunkulu uyangihlolisisa wazi imicabango yami sekude uthi wazi izwi lingakaphumi emlomeni wami uthi wena wangeluka ngisesibelethweni sikamama uthi wena wazi izinto ngaphakathi kimi ungamkhohlisa kanjani uNkulunkulu njalo ungamkhohlisa kanjani uNkulunkulu njalo akakhohliseki uNkulunkulu yonke into yenzayo kucheckwa motive behind ukuthi njengoba ngila ngizoveza ubumina noma ukwazi kumala phambili noma ngizophakamisa igama likaNkulunkulu uNkulunkulu ushaka imotive bazalwane ke yonke into esiyenzayo abahlabelelayo la ngaphambili uNkulunkulu ushaka imotive abadlalayo ushaka imotive konke sikwenza endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu ubheka ngale xakeke wena ukuthi ngenza kangaka endlini kaNkulunkulu kanti imotive behind yakho irongo uNkulunkulu akakhohlwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu ngisho njalo ekseni ngithi uNkulunkulu akakhohlwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu rabada khusela makhoshe uNkulunkulu wethu akakhohlwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu sawunikelile uyabuza why inkosi ngingaphumeleli abantwana bami why beqhubeka bayinje ngizothi uNkulunkulu akakhohlwa inyembezo ozenzayo ekamereni lwakho uNkulunkulu uyazibona mama wami inyembezo ozenza ekamereni lwakho haleluya ngento yenze endlini kaNkulunkulu ungakawabona ama result uNkulunkulu uyabona uyawakhipha ama record haleluya okunye uzokwenzela mhlambe sowadlula emhlabeni mhlawumbe ungasekho sowadlula akhumbula abantwana bakho lithi lenkosi umfunda 2 Samuel chapter 9 kukhona indoda laphana kokuthiwa uJonathan lithi lenkosi uJonathan wamphatha kahle haleluya uDavid kanti uzofa uJonathan wafe ngakaza bonke uDavid engakahlala esihlalweni azothi ngiyabonga Jonathan ungiphathe kahle Jonathan uJonathan wayebetrayer even ubaba wakhe uSamuel uSawulu wayefuna ubulala uDavid umtshela ukuthi David impi kaBaba namhlanje izophuma ngapha baleka wena ungayi ngapha uye ngapha haleluya wamphatha kahle uJonathan ephatha uDavid kanti kuzokwenzeka afe uJonathan uJonathan akakaze uDavid athi ngiyabonga ungiphathe kahle ndoda ngiyabonga thank you ungiphathe kahle wafa uJonathan wahlala uDavid esihlalweni waba inkosi kaIsrayeli thawathi ehlele epalace ngelinye ilanga kramasothu kushema khose thawathi ehlele epalace ngelinye ilanga ebuka izwe nobuhle balo ebuka imfuyo nako konke nengcebo haleluya wakhumbula ukuthi kukhona indoda efile la man ekuyiyona yayingivikela kubaba yayingivikela kubabuwayo ukuthi angangibulali wakhumbula ukuthi angakaze ngabonga angakaze ngisho kuyona ngithi thank you kodwa inkingi isisemathuneni angisekwazi kuye emathuneni ngobonga haleluya asikwazi ukubonga emathuneni uma ungenzi kahle kumzali wakhe esaphila ngeke ukwazi ukubonga esefile even ungamthengela lebhokisi elikhulu ekuthiwa yini idom awubongi yena waste your money even ungathenga inkomo uhlabe inkomo ezo5 ngomncwabo wakhe wenzela thina esiyobe sikhona emncwabeni kama wakho awenzeli yena awubongi yena usefile yena akakwazi ukuthi umbonge even ungathatha lo blanket omngaka omkhulu okugcina wezibizo obizo 3000 umboza ibhokisi lakhe uthi lala kahle ma awubongi kuyena ukwazi ukumbonga esefile wayiqonda uDavid lento yokuthi angikwazi ukubonga kuJonathan usefile kodwa ngingabonga kubani ngoba usefile wakhumbula wehla eyinkosi wehlela phansi wayobuza wamemeza wathi ukhona yini endlini kaSawuli isitha sami engamenzela umusa ngenxa kaJonathan kramasanta kusheni makhose ukhona yini
ukhona yini osele endlini kaSawule engamenzela umusa ngenxa kaJonathan? Lo muntu engimenzela umusa angenzeli yena, ngenzela uJonathan, kodwa ngenzela yena ngoba uJonathan ungiphathe kahle. Ngiyazizwa lento engiyishoyo, ngiyazizwa lento engiyishoyo. Ngenzela uJonathan kodwa uJonathan akasekho semathuneni. Haleluya. Kodwa ngenzela umntana kaJonathan. Thoba khumbula ukuthi kukhona ingane yakhe yomfana eyodwa esele. Leyo ngane yakhe igama lawo Moshibosheth. Thoba beyithathile leyo ngane bayoyihlalisa endaweni ekuthiwa iSelodibar. Igama lithi Lodibar lisho ukuthi the place of no hope, the place of no return. Lengane kuthiwa uneni wayimemile kunezimpi kubalekwa yawa yawele ematsheni yalimela isingenzansi yaba paralyzed. Kuthiwa abantu babenjalo babehlaliswa endaweni ekwakuthiwa haleluya haleluya, babehlala endaweni haleluya haleluya ekwakuthiwa iSelodibar. Kwehlelwa khona kwafika eLodibar. From first time uJonathan emva kweminyaka eyinkulungwane engabhekwa ehlele engabhekwa engafikela na ivisita, twabafika khona bamemeza. Kuthiwa kukhona indoda eyayimgadile uJonathan kwathiwa uSiba. Haleluya. Kuthiwa yehlela khona wathi uDavid, uma ikhona ingane kaJonathan ngicela niyilande, ngifuna ukuyenzela okuhle ngenxa kababwayo uJonathan. Twabehla behlela eLodibar bayilanda ingane benyuka nayo. Haleluya. Twayayiqhaqhazela izwi ukuthi bizwa enkosini ithi kanti ngenzeni kazi ngenzeni, iqhaqhazela ukuthi inkosi ifuna ukubona, ifuna ukuba nemeeting nawe. Haleluya. Ngenxa yokuthi uJonathan wayenze kahle. Haleluya. kuDavid, uDavid useyabonga. Haleluya. Akabonga uJonathan kodwa ubonga ingane yakhe uMoshibosheth. Haleluya. Kuthiwa yafika wathi uDavid, ngenxa yababa wakho ngiphathe kahle, wena sawuzohlala la etafuleni udle nami inguna phakade lakho, futhi wena ngikwabela umhlaba njengama uzoba nomhlaba wakho, uzoba neland yakho leya iland yakho ozoqasha abantu abazokusebenzela. Haleluya. Uqashe abantu abazoba khona bakugade egameni lika Jesu ngenxa kababa wakhe uJonathan. Ngifuna ukuthi yonke into yenze endlini kaNkulunkulu kungenzeka ukuthi ungabongwa wena, kodwa uNkulunkulu uyawakhipha amarekhodi. Kwenzeka ngelinye ilanga akhumbule ingane zakho. Haleluya. Kungenzeka ngelinye ilanga akhumbule abafowethu. Kungenzeka ngelinye ilanga akhumbule izihlobo zakho ngenxa yokwenza kahle endlini kaNkulunkulu. Nangu uNkulunkulu ekhumbula uJonathan, uDavid ekhumbula uJonathan ngenxa kaMoshibosheth. Haleluya. uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Yonke into yenzayo uNkulunkulu uyayigcina. Praise the Lord. Ashaya uNkulunkulu izandla phezulu egameni lika Jesu. Haleluya. Ngicela uzongifundela maNkosi, sibuke kafishane bese siyathandaza siye eThekwini. Sibuka 2 Kings chapter 4. Siqala ukufunda ku verse 8. Kuba besikhona ke isikhathi maMnkosi bozongifundela from verse 8 to verse 37. Kodwa ke ngenxa ukuthi isikhathi asikho sengizosummarize. Uzongifundela amavesi ambalwa ngibe sengiyasummarize, ngibe sengiyehla kule ndawo egameni lika Jesu. Praise the Lord. Kukhona into engifuna sizibheke la sisezofunda, engifuna sizibheke la ezimbalwa ziningi ke, kodwa ke ngicela ukuthi sibheke ngenxa yesikhathi, sibheke into ezimbalwa uma ngiqhubeka ngikhuluma. Okokuqala sizobheka hospitality, sibheke intshumayelo kashona lo baba ethi make a room for God. Sibheke a promise
Sibheke i-miracle. Sibheke unwavering faith, unshakable faith, a stubborn faith, a mega faith, a persistent faith. Uma ikhonto enjalo, ifaith inako konke. Amen. Hallelujah. Sibheke a resurrection. Sibheke restoration. Sibheke the return of the gift. Amen. Asifunde mama unkosi ngizobe sengiyasummarize sizozama ukuthi amavesi ethu siwakhathe. Ngicela ungifundele uverse 8 and verse 9. Sizojumpa sithi 16 and 17, sithi 20, sithi 25, 26, 34, 35, 37 bese siyama. Bengifisa ukwafunda wonke kodwa maningi kakhulu kodwa ke asike sibuke kanjalo. Amen. Kufundeka kanje. 2 Kings 4 verse 8. Kwathi ngelinye ilanga uElisha wadlulela eShunemi lapho kwakukhona owesifazana ocebileyo. Wamcindezela ukuba adle isinkwa. Kwakuthi njalo nxa edlula waphambukela khona ukuba adle. Verse 9. Wathi endodeni yakhe, bheka, manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu odlula kithi njalo. Ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu odlula kithi njalo njalo. Verse 16. Cela manca. Lithi lenkosi lana kukhona lo mama abambizanga ngegama. Okusho ukuthi kungena igama lika Sindi, kungena igama lika Baba Umkhize, kungena igama lika Baba Khumalo, ungafaka igama lika Mama Ngobese, ungafaka igama lakho. Akabizwanga ngegama ukuthi lo mama ubani igama lakhe. Elikushoyo nje lisho indawo ayehlala kulona. Lithi umama waseShunema, a Shumanite woman. Amen. Hallelujah. Lithi lenkosi lo mama kusho ukuthi wayeqaphela umuzi wakhe wawakhiwe ngasemgaqweni. Abantu bedlula, behla benyoka bedlula. Kusho lo mama waqaphela le ndoda edlulayo ogama layo lungu-Elisha. Amen. Lithi lo mama umembona uElisha edlula njalo ngakakhe, wambiza lize lithi lenkosi wamcindezela, kusho ukuthi wamncingisisa ukuthi akangene ngaphakathi endlini. Kuqala babukhumalo umuntu bebehamba abantu indlela ezinde isikhathi eside kubola imphako kade beyiphathisiwe kuphela ukudla kuphela amanzi. Amen. Babekwazi ke ukuthi abantu baqala ngoba abantu baqala babenayo lento yokuphana yokupha yayikubona. Umuntu wayisuka engakwazi ukuthi kabani liwamuzi ikamkhize ngenxa ukuthi usihambe endaweni aqonde nje ame lapha egcakeni athi sikhulekile ekhaya isisu somuntu asingakanani singangenso yenyoni. Sekuyimessage asayithumelile ngaphakathi endlini ukuthi lo muntu ulambile ufuna into edliwayo. Kodwa ke uElisha yena kwaba ivice versa, akuyena lo wayefuna ukudla kodwa yilo wesifazane okuyena owahamba wayobiza uElisha edlula ukuthi ngicela ungene ngaphakathi kwami. Hallelujah. Sekwenzela into edliwayo ukuze udle. Lithi lenkosi wavuma, Elisha wangena ngaphakathi, bamenzela into edliwayo wadla wahamba. Lithi lenkosi njalo Elisha umedlula kulomuzi ngenxa ukuthi iminyango yaseyivuliwe ukuthi angangena. Kuthe wayedlula angena bingelele sebeyazi nabale ekhaya kunjengoba bengena bingelela ethi ngizonibuza impilo okusho ukuthi fanele bamenzele into edliwayo, bamenzele into edliwayo adle lo Elisha. Hallelujah. Thwawedlula ke ngena ke kalomama anikeze into edliwayo adlula. Amen. Losifazana ohlakaniphileyo uthe endodeni yakhe uverse 9 uthe endodeni yakhe, baba lo muntu ongena le ekhaya njalo is not a just ordinary man, umuntu kaNkulunkulu lona. Bazalwane uyabonakala umukholwa, unophawu wena owabeka lona, uhamba nophawu uyabonakala, unengubo igqokisiwe wena
Uyamuzwa lo mama uthi baba utshela umyeni wakhe lo muntu ongena le ekhaya esho Elisha lo muntu ongena la ekhaya umuntu kaNkuluNkulu lo ongena le ekhaya. Hallelujah. Usathi ke endodeni yakhe baba ngiyacela ukuthi senze ikamero eliphezulu. Make a room for God. Senze ikamero eliphezulu. La okuzothi lo muntu kaNkuluNkulu umedlula angafiki nje ngokuthi adle abe siyadlula kodwa umefika akathola indawo akathole a guest house la izongena khona aphumule adlalale. Praise the Lord. Yavuma indoda yathi ma sowushe khona. Hallelujah. Nkosikazi wami usho khona asiode imaterial yokwakha bayi-order imaterial yokwakha bafuna umuntu ozobuilda ngiyaparaphrase abazalwane bafuna umuntu ozobuilda iroom ephezulu hayi iroom ephansi iroom ephezulu iroom ephezulu yakhiwayo yakhiwa ke le room yaqedwa yathi uma iqedwa bathi yabona bese siqedile asifake ifurniture phakathi bayifaka ifurniture order ifurniture yalandwa bafaka ifurniture bafaka ifurniture ewu4 ebalwayo bafaka umbhede wokuphumula kwafaka isihlalo ayizohlala kusona umuntu kaNkuluNkulu mefikile bafaka isibani ayizokhanyisa uma edinga isibani. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bafaka itafula azothi uma efunda incwadi zakhe abeke etafuleni ahlale esihlalweni bafaka into ezo4. Hallelujah. Bayakhe iroom lithi lenkosi ngelinye ilanga Elisha edlula wangena le ekhaya uthe uma engena le ekhaya bathi sebemenzela ukudla bathi ke namhlanje Elisha ngeke ke namhlanje uhambe uzolala namhlanje sine room esikwakhele yona hospitality yalo mama kumuntu kaNkuluNkulu babakhele iroom sebethi ke manje na uma ufika le ekhaya ngeke usadlula udlu uhambe kodwa namhlanje njengoba ufikile nje sowuzofika ulale ngoba sesikwakhele iroom. Bazalwa, let's make a room for God. Yakhe enhlizweni yakho yakhe ayibe khona to Elisha adla kwenze konke angene. Hallelujah. Bamkhombisa iroom ayizolala kulona alale. Hallelujah. Uma eksene vuka sho lento ayiloku inayo emthandazweni mekhuleka uthi labantu bangenzelwa ntoni abenze kangaka kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu bazalwana akawadla amandla omuntu. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Nxa kaNkulunkulu lele lembhedeni iyacabanga labantu bangenzelwa ntoni abenza into engaka yokuthi bakhe iroom especial kangaka for mina ukuthi ngiphumule ngikwazi ukuphumula. Twavuka ekseni Elisha wabiza uGehazi. Gehazi wahamba nenceke yakhe ukuthi uGehazi. Gehazi biza umama umshumenekazi angene ngaphakathi. Wambiza ngaphakathi wangena. Uthe uma ngena lo mama emaphambi kwa Elisha uthi Elisha, mama yintoni ofuna uNkulunkulu akwenzele yona? Ufuna noma sikhulumele enkosini ephethe la noma sikhulumele kumholi noma kumphathi wempi? Uthi lo mama, hayi umuntu kaNkulunkulu, ngihleli phakathi kwabantu bakithi ngivikelekile, abantu bakithi laba abaphethe la ngivikelekile, ngiright, ngivikelekile. Twaphuma lo mama ahambe. Athi uma ehamba athi Gehazi, lo mama yini angenzelwa yona ngoba ngiyeza ukuthi kufanele kukhona into esimenzela yona. uGehazi ngenxa yokuthi uyaqaphela ngoba kubalekile bazalwane ukuthi uma uhamba nenceka kaNkulunkulu amehlo wakho uwavule, uqaphele, uwavule amehlo wakho ngoba kuyenzeka kungabi zonke izinto ezizobonwa umuntu ophambi kwakho. Kokunye ngivulele wena kufanele uqaphele kodwa ube soba nendlela yokuyibeka indaba kulo okuphethe. Uthi uGehazi kuElisha, uyazi silokhu safika le ekhaya angakaze ngibone ngane igijima lecekeni, angakaze ngizwe noma bexoxa
laba bale ekhaya ubaba nomama bethi ingane yabo mhlawumbe ivakashile, angikaze ngizwe nje bekhuluma ngengane, futhi angikaze ngibone nalegcekeli mhlawumbe ngibone imoto, amathoyiz emoto noma amabhayisekile afile, okusho ukuthi ikhona indodana lekhaya. Engathi into eyisidingo sale ekhaya ukuthi abanayo indodana. Abesethi uGehazi, ngoba nawe uGehazi futhi uphinde umqaphele, abesethi uGehazi inkinga ekhona umuntu kaNkuluNkulu, indoda yalo mama isindala, ngeke samthola umntwana. Usho kubani? Usho kwindoda kaNkuluNkulu, into ekhuluma izinto ebumnyameni zenzeke, into ekhuluma kuqaqeka isibeletho. Haleluya. Wathi mbize biza lo mama ngena ngaphakathi, mbize. Wangena lo mama wama la phambi kwaElisha, wathi mama, uNkulunkulu wakho usekhumbule. Awufunde mama Nkosi, ngingaparaphrase one way lelo zwi. Haleluya. Verse 16. Wathi ngalesi sikhathi ngomnyaka ozayo uyakusingatha indodana. Wathi hayi Nkosi, wena muntu kaNkuluNkulu, ungaqamba amanga encekazini yakho. Kepha owesifazane wakhulelwa, wazala indodana ngaleso sikhathi ngomnyaka olandelayo, njengokusho kaElisha kuye. Verse 20. Yamthatha yamyisa kunina, wahlala emathangeni akhe kwaze kwaba semini wafa. Verse 24. Wayesebophela imbongolo, wathi encekwini yakhe, qhuba uhambe njalo, ungangimise ekuhambeni uma ngingakutsheli. Verse 25. Wayesehamba-ke wafika kulowo muntu kaNkuluNkulu entabeni yaseKhameli. Kwathi lapho lowo muntu kaNkuluNkulu embona esekude, wathi kuGehazi inceku yakhe, bheka nanguya umshunemikazi. Ake ugijime umhlangabeze, uthi kuye, usahlezi kahle na? Indoda yakho isahlezi kahle na? Umntanakho usahlezi kahle na? Wathi sisahlezi kahle. Verse 29. Ngicela weqe ma verse 34 and 35 and 37 seko right. 34. Wakhuphuka walala phezu komntwana, wabeka umlomo wakhe phezu komlomo wakhe, namehlo akhe phezu kwamehlo akhe, nezandla zakhe phezu kwezandla zakhe. Lapho esekhothama phezu kwakhe, inyama yomntwana yafudumala. Wayesebuya wahamba khona endlini, waya emuva, waya phambili, wakhuphuka, wakhothama phezu kwakhe. Umntwana wathimula kasikhombisa, umntwana wavula amehlo. Wayesembiza uGehazi wathi, mbize lo mshunemikazi. Wambiza, esengene kuye wathi, thatha indodana yakho. Verse 37. Wayesefika, wawa ngasezinyaweni zakhe, wakhothama phansi, wayithatha indodana yakhe waphuma. Amen. Nginikezeni 10 minutes ngiqede bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Lithi lenkosi ke wabe siyambiza ke uElisha, wangena lo mama, wangena ngaphakathi. Usethi kuyena ke, mama, ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wena uzobugona umntwana. Uyaphendula lo mama uthi ungadlali ngami umuntu kaNkuluNkulu, ngoba uyasazi isimo sakhe eshikashikeka efuna umntwana engamthola umntwana. Kodwa ngenxa lesiprofeto sendoda kaNkuluNkulu, ngalesi sikhathi ayikhuluma indoda kaNkuluNkulu, kwabe kuqaqeka isibeletho salo mama. Haleluya. Ethi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wena uzobuncelisa, wena uzobugona umntwana. Amen. Haleluya. Lithi lenkosi waphuma umama. Haleluya. Kuthiwa ngonyaka olandelayo umama wathola umntwana, wabeletha umntwana womfana. Amen. Lithi lenkosi esekhulile lo mfana iminyakana nje. Haleluya. Lithi lenkosi wahamba edlala egcekeni, wathi kuma ngicela ukuthi ngiye kubaba. Ubaba kuthiwa wayesemasimini evuna. Haleluya. Kuthiwa wayesekhulile nje kancane, kuthiwa wagijima wafika kubaba. Wathi umefika kubaba wathi umfana ngafa ikhanda kubaba wakhe. Wathi ubaba wakhe, nceku yami thatha umntwana umbuyisele kumama ekhaya njengoba egula. Praise the Lord. Wamthatha wambuyisela ekhaya. Wathi umefika ekhaya wambamba umama, wambeka emathangeni, wafela emathangeni.
How's painful kulo mama ukuthi isipho sakhe kade sethokoze kangaka ngaso sifa phambi kwakhe sifele emathangeni. Hallelujah. uNkulunkulu namhlanje bazalwane ngingakaqedi uzovusa izinto zakho ezafela emathangeni akho, uzovusa izinto zakho ezafela kuwena. Hallelujah. Lithi umntwana umama umeshona, umama akabizanga imoto yamakhaza, mhlambe kuba kwawuwena wawuzofonela imoto yamakhaza, mhlambe wawuzohayiza umemeze omakhelwane. Kuthiwa lo mama waba nobuhlakani obavela kuNkulunkulu, waba ne-faith, unwavering faith, unshakable faith abanayo lo mama. Praise the Lord. Tawamthatha umntwana wakhuphuka naye ezitebhisweni wayembhedeni wendoda kaNkulunkulu. Tawafike wavula umbhede wambeka phakathi wamboza embhedeni, mayindulo umntwana ufile. Praise the Lord. Tawehla waya kumyeni wakhe, wafike wathi, baba ngicela ungiboleke imbongolo nenceki yakhe yodwa ingikhaphe, ngifuna ukubheka umuntu kaNkulunkulu Elisha. Uthi umama, uthi ubaba, kwenze njani? Akakabi isikhathi sokuvuna nje futhi akulona isabatha. Kwenze njani mama? Uthi hayi unganaki, ngifuna ukubona umuntu kaNkulunkulu. Akamtsheni ngoba ukube wamtshena mhlambe wayizokhuluma amazwi ayizodala ukuthi umntwana angafi. Kukhona izinto uma zikwehlela ongafanele utshene noma ubani. Thula kuNkulunkulu wakho, uyabona uNkulunkulu yakho uyezwa ukukhala kwakhe enhlizweni. Muze uhamba utshena wonke umuntu inkinga obhekene nazo, ngoba omunye ngeke akusize kunaloko uzokhuluma amazwi azokulimaza. Lento ngayifundiswa uma ngihijackwa ngo-2021. Ngifuna ukuxoxa ngixelele abafowethu bomndeni. Uthi uma hey yakhola uma uthi hey ungahamba ukhuluma yonke into. Pain odlula kuyona ubothula kwesesikhathi ubheka uNkulunkulu, ungalokhu uhamba ukhuluma. Ngoba bazokutshela into abazosuke bayisho oqala, bazothi hamba obheka. Kona le moto ngesikhathi ufika wake wayichela ngenyongo, bese uyalimala. Ubese uyalimala. Musu uhamba utshena bonke abantu izinto la. Bazokutshena amazwi azoconfuse. Kanti udlula esimeni nje uNkulunkulu wenza ngamasibomo udlule kuleso simo. Bahamba ukhuluma yonke into la utshena abantu. Bazokulimeza abantu. Abantu bazokwenza ingane yakho efile ukuthi ingavuki. Ngenxa sowukhulumile ngayo, bona bazothi angimbiwe, babiza amadoda ukuthi angimbiwe ukuze ingcwatshwe. Kanti hayi, le ngane efile this time izovuka kuyona yokufa. Muze ukuhamba ukhuluma izinto zakho kubantu. Hayi, akwenziwa njalo. Uma ukhola uhamba ukhuluma into zakho la. Thula. Nami ngokuqina ngakhuluma emsebenzini ngatshela omnye usisi wesindisiwe, sawa wesindisiwe, uyisangoma. Ngikhuluma naye ngiyamtshela ukuthi hey, yazi ngitshotshole imoto bengisanda ukushayisa ngoApril, nansi yantshontsha ngoSeptember. Ngizixoxa naye mhlawumbe uzokhuluma amazwi. Uthi hayi Mkhize, hayi uyakhola usindisiwe, kuyabhekwa, kuyahanjwa kubhekwe. Ngithi nanso ke lento uma ade isho, nansi lento ade yazwa ke. Ukuhamba ubuza kubantu, bazokutshena abantu lento wrong uNkulunkulu angahambisani nayo. Bazokutshena hamba obheka. Ubhekani? Wena ubheka esiphambanweni lapho usizo lwakho livela khona. Ilapho usizo lwakho livela khona. Lifeza livela kuyena owenzile izulu nomhlaba usizo lwakho. Muze uhamba utshena bonke abantu izinto la. Bazoconfuse abantu. Bazoconfuse abantu. Lokubatshela ukuthi hayi angimthola umntwana. Bazokunaza yonke le mithi yokuthi sihlambezo yini. Icebo likaNkulunkulu kuba lizofezeka lihlehle. Mhlambe sekusala iminyaka emibili ukuthi le nto ufanele ukuthi uyimukeliswe, ihlehliswe iminyaka ngenxa yokuthi uhamba uconsulta, ubuza kubantu abarongo abazokusa kuma-altar arongo. Hallelujah. Hallelujah. Akhanje khulunywa lotshena abantu izinto. Praise the Lord. Uyamnikeza ke ubaba, unikeza umama inceku nembongola icelile ukuthi ahambe aye kumuntu kaNkulunkulu. Uthi ke before bahambe uthi before bahambe ngoba ibalekile nalento bazalwane. Uthi incwadi kaMshumayeli abantu ababili abakuyihamba indlela bengavumelananga. Yamuzwa lo mama uthini ke manje kule nceka hamba nayo. Uthi lalela la, njengoba sihamba nje indlela yaziwa yimina. Uma ngithi wena qonda uzoqonda, uma ngithi jika uzojika, uma ngithi ima uzoma.
ngoba uyena owaziyo lo mama ukuthi kuyiwapi. Hayi lo hambayo uzolokuthi awusasihamba isikhathi eside, sengikhathele, ngifuna amanzi, imbongolo ifuna utshani. Uthi uzozwa mina ngoba kwezinye isikhathi ufuna ukukhuluma izwi lakho liqonde lime lithi into. Praise the Lord. Bayahamba ke nalo mama umshonamikazi nenceke yakhe le ahamba nayo nembongolo. Kuthiwa wathi umenyuka entabeni yaseKhameli. Hallelujah. Wathi enyuka thawambona uElisha ngaphesheya ukuthi Gehazi lo wamuntu oqhamuka lapha yangembongolo engathi lo mama lwa esamkhulekela wathola umntwana. Awuhambe Gehazi uye kuyena ngoba indlela ezangayo kungathi khona inkinga anayo, kodwa imbulwanga kumina. Awuphuthume umhlangabeze. Ingelosi ziyakuhlangabeza nento zakho namhlanje. Usentabeni yaseKhameli namhlanje. Ingelosi ziyakuhlangabeza nento zakho. Sisentabeni yaseKhameli namhlanje. Thowa gijima uGehazi wamhlangabeza umama. Wafika wambuza, mama kuhamba kahle ekhaya, umyeni wakho right? Wathi hayi right. Umntwana unjani? Wathi hayi umntwana uright, umntwana uyadlala egcekeni uyagijima, manje umntwana ufile usembhedeni. Yamuza ukhuluma into positive. Umntwana uyadlala ugijima igceke avehlupha lowo. Hallelujah. Wathi all is well, konke ku right, konke kuhamba kahle. Bazalwane, uma sawukhola unefaith usho njalo. Izimo zingahambi kahle. Hale uma uphuma kade ukhala inyembezi. Ukhala umbhede wakho bowumanzi inyembezi ubusuku bonke. Kodwa uma uphuma la ngaphandle abantu bekubuza mamsona ukuthi kuhamba kanje. Uthi all is well. All is well, all is well, all is well, all is well. Konke kuhamba kahle. Kuyabheda uyazi wena uthi konke kuhamba kahle. Hallelujah. Ungahamba ukhuluma yonke into la uthi kuyabheda. Bazalwane, izwi lenkosi lithi ngemlomo yethu siyadala. Uma udala ukufa uzobona ukufa. Kodwa uma udala ukuphila uzobona futhi ukuphila. Ingakho lo mama kuGehazi uthi all is well, konke kuhamba kahle, konke kuhamba kahle. Thowa bembuza wathi uphi Elisha? Wathi uGehazi ngiyaphesheya. Thawehle embongolweni, mhlawumbe welapha phesheya. Thawehle embongolweni. Wagijima ngeenyawo waqonda kumuntu kaNkuluNkulu. Wathi umefika kuElisha kumuntu kaNkuluNkulu thowawa ngamadolo waguqa wakhala. Hallelujah. Kuthiwa wakhala isililo esinomunyu. Hallelujah. Kuthiwa wakhala kakhulu kabuhlungu kuElisha. Kuthiwa wasondela uGehazi wazozama ukumsusa kuElisha indoda kaNkuluNkulu. Lo mama oguqile umbamba inyawo ekhala. Wathi no Gehazi ungamthinti. Lo mama lona une pain esenhlizweni yakhe. Hallelujah. Uthi lo mama isikhalo sakhe umuntu kaNkuluNkulu ngasho ngesikhathi unginikeza isiprofeto ukuthi ungadlali ngami. Hallelujah. Ungadlali ngami. Le ngane lena owangithembisa yona isifile. Impela maze ngangiwakhuluma ukuthi udlala ngami aseyabonakala njengamanje ngoba le ngane isifile. Wathi Elisha, Nkosi, ubungangibhulela ingani lesi simo salo mama engakafiki la. Wathi Gehazi, phuthuma, thatha nansi induku yami, uhambe kalo mama, ufike phezulu kwengane, uyithandazela ubeka induku. Ngicabanga induku yeZayoni le eyisikhali iyaqhamuka lapho. Kuthiwa wathi umefika wathi thatha induku yami ugijime uye khona. Kuthiwa wayithatha. Hallelujah. uGehazi induku. Wathi Gehazi, nawe njengoba uhamba nanka amazwi engikutshena wona, ukuthi umhlangana nomuntu endleleni ekubingelela ungamphenduli. Ungamphendula amazwi lofuna uwezwe la. Futhi umhlangana nomuntu ungambingeleli until uzufika enganeni uyibeka isikhala ubeka induku phezukwayo izovuka ingane. Wathi hamba nayo. Wathi umama, hayi angihambi nalo, mina ngize kuwena muntu kaNkuluNkulu, mina ngazi wena wakhuluma isiprofeto. Ngoba bazalwane uyazi isiprofeto sento yakho lefile ukuthi saqhamuka kanjani. Kufanele ubuye kwisource. Buya kwisource. Moto yaMercedes umifa ibuyisela kaMercedes kuze ibuye right. Moto yaBM umifa ibuyisela kaBM ngoba bayayazi ukuthi bayakhe kanjani, bazi yonke into ngaleyo moto. Thowathi mina angihambi mina noGehazi, ngihamba nawe mina. Wahamba uGehazi yedwa wafika
mhlambe uGehazi asazi ke endleleni mhlambe wakhuluma nabantu ahambe xoxa asazi ngoba kuthiwa wafika wabeka induku phezu kwengane wayibeka yangavuka ingane kuthiwa wabuya kuthiwa wathi umebuya uGehazi wazobuyisa ireport imessage eyibuyisela kuElisha wathi umuntu kaNkuluNkulu ngifikile ingane isembhedeni ifile ngempela nje ubumamesho ayiphefumula ifile ukufa lokwangempela kodwa ngithe uma ngiyibeka induku lo ngithume ukuthi ngiyibeke kuyona ayivukanga ngisho isafile wathi uElisha asambe mama siye ekhaya uhamba umuntu wesiprofeto asiprofeta ukuthi lo mama uzothola umntwana nasi isiprofeto sifa nazi into zakho zifa sowukhohliwe yini ukuthi wena wazilanda ngomthandazo why ungabuyeli kuNkulunkulu la wazilanda khona nanga umshado wakho uyafa umshado wakho uyawubona uphelele ezandleni sowuzamile ukuya kuma counseling wazama kubo bonke abantu kodwa umshado wakho wabiza umndeni ama-meeting amakhulu emndeni kodwa umshado wakho uyafa uyawazi lo mshado wakho wawuthola kanjani buyela phela kuNkulunkulu wakho la ucele khona ngizosho njalo namhlanje ngizothi buyela kuNkulunkulu wakho la owacela khona nansi into yakho ifele ezandleni zakho kungenzeka ukuthi unebhizinisi liyaphela liyashabalala uyazi ukuthi wangena kwi-fasting uze liqhume wayemthandazweni wakhuleka awubuyela ingani kuNkulunkulu lo walicela khona buyela kuNkulunkulu buyela uyazi uNkulunkulu ukuthi livuswa kanjani ngoba uyena owakuphayo nabo abantwana bakho bayahlupha sowuzamile ukubashaya wenza konke akukho shintsho akwenzeki lutho kodwa namhlanje ekseni ngizomemeza ngizothi buyela kuNkulunkulu la wacela khona wabuya lo mama ehamba noElisha bebuyela emzini walo mama sengiyavana ebuyela emzini walo mama wafika Elisha wakhuphuka izitebhiso wangena endlini la ngumntwana osembhedeni ufile embhedeni wenceka kaNkulunkulu kuthiwa wamsusa ingubo wayibeka phansi kuthiwa wabesevala umnyango wangena yedwa uvala umnyango kwaba uyena nomntwana noNkulunkulu lithi izilenkosi wambamba ngezandla wagoqa ngamadolo wambamba ngezandla zombili umntwana kuthiwa wahlanganisa ikhanda lika-Elisha nalo mntwana wahlanganisa umlomo ka-Elisha nomntwana kwahlangana amehlo ka-Elisha nomntwana haleluya kwamkhulekela umntwana wafudumala umzimba okade usu-ayisi hale zizofudumala into zakho njengoba ngikhuluma ziyafudumala into zakho njengazikhuluma izinto zakho bezifile ziyafudumala njengoba ngikhuluma nje lithi umntwana wafudumala umzimba wakhe kuthiwa wamdedela wasukuma wahamba endlini waphenduka wakhuleka wahamba wabuyela futhi waguqa ngamadolo wambamba umntwana izandla zombili wahlanganisa umlomo wahlanganisa amehlo wambuka emahlweni wahlanganisa amakhala thawamkhulekela umntwana wakhwehlela kasikhombisa ngizothi namhlanje ekseni izinto zakho bezifile ziyaqala ziyakhwehlela njengamanje number 7 iBhayibheli limchaza usho ukuthi complete restoration zonke izinto zakho ekade zifile ziyanyuka izinto zakho kade zifile ziyabuyiselwa endaweni yazo ziyaqala ziyakhwehlela egameni likaJesu egameni likaJesu Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ziyaqala ziyakhwehlela into zakho ziyakhwehlela kasikhombisa. Ziyavuka njengamanje. Kade zifile iminyaka ngeminyaka ziyavuka iphupho lakho liyavuka. Bantwana bakho kade sewubalahlile usathi ayisekho into yokwenzeka la. Bayavuka namhlanje bayaqala bayakhwehlela bakhwehlela kasikhombisa. Number 7 usho complete. Hallelujah. Number 7 usho restoration. Number 7 usho perfection. Usho kuphelela. Usho kuphelela number 7. Mntwana wakhwehlela kasikhombisa.
wavuka umntwana wavula umnyango wabiza umama wathi mama thatha umntwana wakho usevukile. Umama wabuya umama wagoqa enyaweni useguqa this time ukhala inyembezi zenjabulo. Ekuqaleni ngesikhathi eguqile entabeni yaseKhameli bekhala inyembezi ukuthi umntwana ufile. This time manje njengoba umntwana wakhe sevuka eguqa ngamadolo embambe enyaweni uElisha uzokhala inyembezi ukuthi inkosi ngiyabonga. Namhlanje sizokwenza umthandazo njalo ukuthi inkosi ngiyabonga. Izinto zami kade zifile ziyabuyela endaweni yazo. Izinto zami kade zifile ziyabuyela endaweni yazo ngegama lika Jesu. Kuzokwenziwa irestoration, igift uNkulunkulu kade kuphe yona. Haleluya. Abantwana wabacela enkosini bayigift bayisibusisa sivele enkosini bazobuyiselwa kwiposition. Don't worry wena bazobuyisela eposition. Bayadakwa bathi unga bazobuyela namhlanje bazokhwehlela kasikhombisa babuyele kwiposition. Haleluya. Bazobuyela kwiposition zizobuyiselwa izinto zakho. Igift uNkulunkulu ekade kuphe yona akakuphucanga uyabuyisela. Singaphakama ngenyawo. Haleluya. Singaphakama ngenyawo sonke. Mhlawumbe ukhona umuntu olaphakathi kwethu uthi baba umkhizi into zami kade zifile. Njengoba ukhuluma baba umkhize Mandaya Khuramasaya kukhona izinto engizizwa zinyakaza. Ibhizinisi lami kade lifile baba umkhize liyabuyela endawo. Bawungagijima sithandaza kanye nawe ekseni. Haleluya. Mhlawumbe uyabona ukuthi izingane zakho azenzi kahle. Namhlanje le ngane ziyabuyela kwiposition. Wazigijima uza ngaphambili. Gijima uza ngaphambili. Into zakho ziyabuyela. Into zakho gijima uza ngaphambili. uNkulunkulu phakathi kwethu bazalwane. Praise the Lord. Bebona wena. Le message beyizele wena. uNkulunkulu bengenza ngikhuluma enye message. Kodwa le beyenzelwe wena. Hey, ungabusakhala mawami. Mawami ungabusakhala. uNkulunkulu usezibonile inyembezi zakho. Bhuti wami ungabusakhala. uNkulunkulu mama hey, ungabusakhala. uNkulunkulu uyazibona inyembezi zakho mawami. Ukuthumela ingelosi njengamanje ziyakhongozela lithi izilenkosi kwincwadi. Haleluya. Incwadi ya Revelation ithi kukhona ingelosi ekhongozela inyembezi zethu ezizikhalile izigijimisa isenkosini zibuyele zibi worship. Mawami le nyembezi ozikhalayo uNkulunkulu uyazibona. uNkulunkulu uyayizwa inhlungu yakho. uNkulunkulu uzobuyisela. Hayi ungabusakhala mawami. Hayi ungabusakhala. uNkulunkulu khona phakathi ungabusakhala. Ungabuyela makhusha. Ungashaya izandla zawo ungabusakhala. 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 uNkulunkulu uyazibona inyembezi zakho. uNkulunkulu uyayibona inhlungu yami khoma wami. Ungabusibhuti wami. uNkulunkulu uyayibona inhlungu yakho. Inhlungu yakho uyayibona sisi wami. Baba usibiya unyuka uze ngaphambili uzothandaza. Shaya izandla phezulu sithandaza. Shayela uNkulunkulu izandla. Baba Khumalo ama-elder ngicela sibabeke izandla bazalwane egameni lika Jesu. Haleluya. Sizothandaza bazalwane. Sizothandaza bazalwane. Usekhulumile uNkulunkulu izwi lakhe futhi mayesekhulumile alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Ngizocela abazalwane abayize ngaphambili ukuthi ake bethathe inhliziyo zabo bayinikeze uNkulunkulu. Sisazothandaza besabekwe izandla. Ngiyacela uma bezobheka izwi elifundiwe u2 Kings chapter 4 owesifazane into ayenza wanikela uNkulunkulu inhliziyo yakhe. Wenza akwenzayo engabheke lutho kuNkulunkulu. Wenza akwenzayo engabheke lutho encekwini kaNkulunkulu. Kodwa wenza lokhu inhliziyo yakhe yayimthuma ukuthi ayikwenze ngoba yena ethembekile kuNkulunkulu. Ngizo-assurisha abantwana bakaNkulunkulu abaze ngaphambili ukuthi uNkulunkulu unamandla ngesibusiso sakhe sokusibusisa aze a-exceed what our heart expects. Thatha inhliziyo yakho njengamanje uyinikeze uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokwenza okungaphezulu kwalokho wena okulindele.
He is a giver of life. He is the restorer of life. He is a resurrector of life. He is everything you need right now. He is the God who controls nature. He controls life. He controls everything under the sun. Believe him, trust him. Whatever that you are faced with right now, trust God. Owesifazane kuverse 26 mabe mbuzo ukuthi ikhamba kanjani uthi all is well. All is well, kodwa ingane ifile ekhaya ngoba yena yiki into ayaziyo ukuthi lo namandla okuphila uzoyivusa ingane. So akudingeki ingqondo yami nenhliziyo yami ihlale ekufeni kwengane kodwa ihlale ekuthenini lo enginaye engize kuye uyaphila nengane iyaphila. Sizothandaza abazalwane kodwa bengingavumi ukuthi ngivele ngifike ngithandaze. Kuyafika emoyeni wami ukuthi angilungise inhliziyo nezingqondo zethu ukuthi as we pray ubani lo esiya kuye ngokuthandaza kwethu. Uma sizela ngaphambili sicabanga nje basimla ngaphambili. Ungezi la ngaphambili ngoba uzwa intshumayelo bese ucabanga inkinga yakho ngenxa yovalo lokusaba inkinga obhekene nayo wase uzwa isimemo weza ngaphambili kanti oze kuya umthembe emandleni akhe. Sengathi inyembezi enikhalayo kungangabi inyembezi zobhlungu bezinto endlula kuzo. Kodwa kube inyembezi zenjabulo ekwazini ukuthi mase nifike la konke sekwenzekile. Sengathi ngaba inyembezi zokubonga uNkulunkulu baba siyabonga ukuthi wena uyasizwa futhi usizwa njalo. Uma ngabe umlawu ukhala inyembezi zenhlupheko yakho uzobugejile uzobuyela emuva nakuzosizakala sekubekwa izandla. Esinibekwa izandla, I wish that your hearts right now and your minds are giving praise to God. Ungabe usacabanga ngalutho manje, cabanga ngoNkulunkulu onamandla phezu kwakho konke. Faithful servants of God, he knows what you are going through. And unamandla ukukulungisela isimo sakho. And sesilungile isimo sakho. Let's give God a praise. Sizothandaza sonke bazalwane, nawo mina ngicela uthandazo ubonga uNkulunkulu.